Ngizocela ukudlulisa lokho ukuthi ama-church angapha namhlanje siwavalile kusebenza laba ngapha ngenhla indawo zonke kwabesilisa nabesifazane sosebenzisa laba ngapha ngenhla ekhaya lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Sizocela bazalwane sidlulele phambili. Haleluya. Angimbo
esiqala ukuba kanye nabo namhlanje. La ehlezi khona phansi phakathi isandla sakhe egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Akuyithoba nje ukukhulu ngicela beze la animekhona lesibingelele ukuthi ofike esho ukuthi ubani okwabani uvelaphi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen.